Hey yo, it's your boy Umfana malanga onke guys. I'm back with another banger video. Today I'm pranking one of the student of the University of Zululand. So yeah guys, been a while. Today we're dropping. Let's go. Eringi manje lento lezo, balingene voicemail. It's tracking. Press any two keys on your device to set this welcome tone for R5 per month. T's and C's apply. I don't want to make a scene so much. Sawubona. Kunjani angikuzwa bhuti ukhulumela ungazi ukhulumela phezulu. Ngiyakuzwa. Yebo ngicela ubuza ngikhuluma noVandam lo bhuti odasiyinkukhu. Wezinkukhu. Yebo ngithunyele kuwena ngifuna izinkukhu eziwu5 la. Manje bathi wena oyidayisayo manje bengithi angibuza ukuthi ngawathola yini amaqhude lawa amnyama. Hayi ngibaluleke namba wrong la. Ngiyadayisa inkukhu endleleni. Awuyidayisi? Oh, Shuthi badlala ngami. kakhulu. Kanjani ngoba phela bathe wena. Hayi. Noma badayisela abantu ongabazi. Ngiyadayisa ngabazi. Ngithi noma ubadayisela abantu ongabazi. Hayi ngingumazela. Oh, awunazo kona inkukhu egcekeni. Ngiyekhaya ngayisi. Ayikho inkukhu. Yeah. Hawu. Hayi ngeke bafo musukuyenza lento yenze. Ayazi ngiyayidinga kuyaphuthuma kabi kunetiye engifuna ukulenza. Azonke abazidayisayo ngoba angiyidayisi ngempela. Bebe ngiyalele wena nje. Akwena uFandam. Ngempela. Yeah, ushuthi ngifike kumuntu oright nje. Sazi lo umlaye Angikuzwa ba. Yonke ngakumina yena okudayisile ngangazi ngadayisile. Okay, udayisani ke wena? Angidayisi. Hawu. Hayi. Shuthi ube ngifo. Akufuna inkukhu. Akekho, ngifuna inkukhu, amaqhude awu5. Sengibuza ukuthi angithembe ngifuna inkukhu. Yeah. Manje ukuthi ngidayisana okungenzena. Awu ngiyabuza phela ukuthi cause lo muntu lo ongilokhozile uthe udayisa izinkukhu kanye nezimbuzi. Mina kodwa ngifuna amaqhude. Bengifuna ukuconfirm kahle ukuthi wena ngempela yini yabo. Ambe rank yabo. Erenke. Rainbow chicken. Bazo Rainbow chicken. Yeah, yathola ipilayo. Ephilayo bay lokho ezephilayo. Manje rainbow ngokuthi bhekile impilo lokho. Mina ngazi ukuthi dayise ezifile esengqonyiwe. Hayi, awuye. Uyayibona kodwa uthi uyincisha ngeprofit baba. Ngilanga. Iprofit izokulahlekela ngoba ulahla icustomer. I-customer laba. Angithi kuzobe icustomer njengoba ngifuna ukuthenga. Phela ngokufanele kumele udayise izinto hayi. How? Why you pick itoho lakho kanje? Solo itoho lami.
Kata kulona yini? Kata kulona akona yini umsebenzi wakho? Sorry, but damn, it was a prank, bruv.